Eningizimu Afrika siyanibingelela, siyanemukela. Emsindweni ezimnandi umfana Solundi. Lo enhleni naye ke namhlanje. Hleli nensizwa ukhaza simdonsa le indaba enza seBackville. Insizwa ke icula uMaskandi le niyazi ke insizwa engenisele kakhulu eMaskandi kuMaskandi izosichazela ukuthi isukaphi ubani wakwabani. Njengamanje ke siyasuka siyahlala. Okwakho ukuthi uhambe uyosubscribe lapha ya, ulike bese uyakhomenta. Thina sekuhlale sikulethela into ezimnandi. Mfowethu uyaphila ngane yakwethu. Ndaba. Uhamba kahle. Siyaphila njani? Hayi siyabonga ngiyaqala ukuxhawula nawo umculi ihleli la ekhaya. Akanti kuPaul ukukhombisa ukuthi uPaul kwaZulu nje kahle ukuxhawula. Kuphawu. Ngoba kumahala. Ineyintombi ayisafuna ukuxhawula nini bathi uma sixhawula niyayilutha ukuthi umuntu uvele ngangamthanda nje ukhaza mangimkodwa ngixhawule engavele ngamthanda ngenye indlela nenza kanjani vele. Ngebhada ngaze ngihlangana nentombi kanjalo. Qala kithi mfowethu siyakwamukela la kwi-MME podcast sifisa ukwazi mfowethu ukuthi namhlanje sihleli nobani ubingelela abantu emakhaya. Ngaphambi kokuthi ngiqhubeke nje ngizoqala ngisho igama lami ukuthi ngubani. Igama lami lokuzalwa ekhaya ngokwanele. Isibongo ngokwamntolo. Emculweni ke ngokhaza. Ngizochaza ke lo mhlawumbe makhamba esikhathi ukuthi ukhaza usukaphi. Bese ngibikela futhi ababukeli nabalandeli beMME TV. Ngibingelela nje ngithi salute. Uyasalute. Ngiyasalute. Manje ngike ngadideka ngathi umile lapha kodwa sengiyabona uhleli phansi. Bengijaba kulethela isitulo sengiyabona ndawo uhleli. Kanza kwethu sishinsizwe ukuthi idabuka eBackville mfowethu. Ngifuna ukuthola ngani yakwethu ukuthi leli igama likakhaza ngoba uyashithi negama lakho. Leli gama likakhaza livela kanjani? Lisuka lapha ekutheni nawe nje ubungeya nje. Uthi ngathi ngihleli phansi kanti ngimile. Kusho ukuthi ngisakhula nje ngumfana babafakaza ke ngakhula nabo kwela eBackville eMangwaneni emablessing esigodini sasemablessing eSandlwana. Yasho kanjalo short left. Man isandlwana isigodi. Isigodi. Kunesandlwana ngithi ngapha enquthu intaba. Ngale ngakini isigodi. So bayofakaza ke engikhule nabo. Ngisakhula nje ngisesikoleni ngumfana. Ngangikuthanda ukuba uhluphonyana lo mfana ngangithi mangabe izibiziyo kaMnumzane ihlangene. Ngifike ngikukhombisa uqhawe bami ngesibhaqo ngoba ngangiyithethela ngempela ke induku. Mali induku le noma unyawo. Konke mina ngafike ngavala kwela kithi ngengoma ngavala la ngenduku. Hayi wena. Bayakwazi lokho nje bawufakaza mhlawumbe abakhona abalandeli bale TV. So ngangithi mangiqhamuka makuhamba isikhathi mangiqhamuka mathiwa ihlangene kaMnumzane ziphethwe induku. Ngithi mangiqhamuka abafana umfana akukhazele isika nje. Yabo. So ngagcina ngiwumakhaza ke kanjalo ukuthi mangiqhamuka abantu yabo kujunuju la yabo baqaqhaza ngathi manje kusebusini. So ngoba kukhona isibongo sakaMakhaza kwagcina ukuthi igama kufanele silinqamleleke sithi kuthiwa ukhaza. Kodwa igama likakhaza lisuka ukuthi likakhaza lisuka kutheni uMakhaza ngoba abafana ngimangiqhamuka bathi bagodoka. Zinjani ibongo zalensizwa ke ukuthi mekunjalo. Ayikhona into enginazi ibongo. Cha phela kuyenzeka kuthiwa ethi umuntu mina mfowethu ngingenile nje kuMaskandi ngangithi ngiyenza kwavela kwathi hayi lutho. Ukhaza ungiguqisa mawuthanda lo dlanga amali uthola ngikwazi ngabale amazi emqala phose ngapheshana nemzuzu ehlakazana izibashe ezofekethe. Umqiqo amaqhumeni kwamqasho umuntu abaqhaqa amaphela oqamile sengisho phala aboqaza lesiphundo kawubona izenzeke emva kwakho yimloyo. Afusuka fundi kawubona izenzeke emva kwakho. Hayi cha wethu impela lo. Cha qawela kithi mfowethu ngiyathola ukuthi ke igama lakho lidabuka lapha nemakhaya mfowethu ukhula. Wawukhula vele nikhula ngayo ingoma noma mhlawumbe into oyithole ngendlela noma into enikhule ngayo. Mfowethu ikhona ingoma yaseBackville engiyaziyo nje sikhule nje ngayo. Kodwa le edlala ukhaza yehlukile. Nokuyena umuntu engicabanga ukuthi waba ngowesibili eBackville ukudlala loshuni akawudlalayo. Ngicanti kunamakhehla amadala aziwayo nje adumile kakhulu ekuthiwa abafana baseMawusi. Ngiyamazi ubaba uMaqimbi. Yebo. Kukhona nabanye abeza ngemva kwakhe kuthiwa uSaddam. Ngiyambona uSaddam. Iwona shuni waseBackville ke lo esikhule ngawo. Nakuthiwa nje waseBackville yona lo lahla umculo oculwa eBackville. So mina ngokuthanda ke lensizwa eseyadlulayo emhlabeni yakwaKhumalo ibhova laDikadika.
ngayithanda kakhulu ngagcina ngilandela nami ngifisa ukwenza lento eyenziwa lezansi ngiyithathe ngiyibuyise ngiyifake eBergville yize bakade bebekhona ke babeyicula ngaphambili abake bathi kuvele kwakuthiwa yini singakhohle igama la bakhona eBergville kodwa babesebenza no Bhuti Ali umfoka Mgobi ngiyakhohle awukuthiwa amajaji kuthiwa amajaji yes babesebenza no Bhuti Ali no Bhuti ucela zemniki so ngani mina ngaba wesibili impela uqhamuka futhi ngaqhamuka kwezwakala no matter ukuthi angikho kude kodwa khona sengithe ukuthi udabalasa khona indaba uyayibona iyaphela manje yebo so mina kwaba ukubuka nje into yaseNzansi ngayithanda then ngase ngithi ake ngifake eBergville ngoba ukushintsha lokhu uzani kwaphela egcina kosuku mfowethu noma kunjalo umculo webhizinisi ufune sikhulise ingane ngafune sakhe imizi yobaba ufune isigano ngawo yabo so kufuneka nibheke nento ozobheka nemarket mfowethu yabona nawudayisa endaweni mhlawumbe unemarket yakho udayisa khona ama-veg uyakubheka na uthi inehamba kakhulu abayithandayo abantu abayithandayo bese ulanda lonto le abantu abayithandayo kube yiyona yes kunjalo mfowethu wayibeka ngani yakwethu hayi ngoba ushunwa ngakini ngawuthandi kodwa wathi ake ngiqhamuke nami nesitayela engisibona ukuthi songena kahle kubantu songena kahle sothi besithanda abantu ngithi ngiqhubeka nami futhi bese ngondla nami nezingane zami nomndeni wami yabo into ekanjalo nje mfowethu so lapha engomeni zakho umucula uvamise ukukhipha ama-EP noma uye uqukula i-album nje mfowethu lokho ama-EP into yakamva nje mina ngaqubuka nge-album nje ngiqala lokucula ngo-2013 so manje angingakafiki lapho ku-album ngifuna ukuthola ukuthi engomeni esukuyicula kuyenzekani uyidonse yangakini uyifake la ukuthi abantu noma uvela uthule naloshuni nje wangapha hayi ukukhuluma iqiniso lefuthi angaze ngicule angaze ngicule yangakithi angazi nje hayi manje ngishisa ukuthi mina ngiyakwazi perform yabo and yaze nginibone indlala kakhulu umzansi nendlala ishamene asho ukuthi unganginayo niyawudlala la ngifike ngidide khona impela ke ngoba ngifike ngidlale lo shuni wangasezansi emlonyeni bese ngidide estage ngifuna lokho ukuthi uyichaze leyo ngoba iBergville asiphume bese ngutshela ke estage ukuthi okay ngiyiBergville mina ngubani ithi ingoma icula le ndlela ecula ngakhona bese mina ngibuya ngicutha ngendlela ngishona phansi abusuka madoda qhawela kithi ngifisa ukuthola inkalakatha la ukuthi the time ukhula ngawo umculo nicule emakhaya usuchazile usuvele wangihambela phambili wachaza ukuthi umuntu owakwenza ukuthi uthande kakhulu ukucula uMaskandi insizwa leya kwaKhumalo so kwabanjani ukuqala kwakho nje ukuthola ukuthi ngiyafisa ungene e-studio iziphi ingqinamba wadibana nazo waze wafinyelela ekutheni ungene e-studio hayi mfowethu angifuni uqamba amanga ukuqala nje phela ukucula ngoba ngiqale ngo-2013 angizange ngizibe khona ingqinamba azange zibe khona ingqinamba ngoba ngaqala ngisebenza nomfowethu ngathi ngifuna ukuthi khona vele umfowethu wayelibe engeseke ngithengela iginci nomunye osadlula bebabili engathi mangiqala ke ngicula nomfowethu lokuthu umgqilazi miyeke lona umgqilazi lona bala umflo umgqilazi lo hayi miyeke lo umgqilazi lo mina ngikhuluma ngomgqilazi wangempela esafika naye sisebenza naye sizibiza ngezilamani ensizilamani ngempela ngoba siyalamana la ngidluleke le ndaba bobu umgqilazi lo okudlala akwa lo ubumba nalo lo wangempela lo ubumbi lo shamba mfazi omnyama umgqilazi lo ubumba lo owafika nje wafika wadela nje emculweni angazi noma usakhona noma kasekho kodwa nxa unta wayicula walo shundo kaMgqumeni yes siyambona manje ukudlala lo hayi ukudlala lo kulazwa ngempela yilo wakithi esaqala naye kwize lamani ukusebenza so ngafikela kuyena la ngoba ngafika la eThekwini kwabalula futhi wakhokhela wonke ama expenses e-studio sangena e-studio sasebenza ngosaqala ukusebenza noMantongomani kaMakhutha yes umsebenzi uthi sawukhipha uqala nje ngo-2013 sasusebenze khona ngamakhutha angizange ngizibone ingqinamba futhi ngiqala ukuzibona mina mangiqala ngiliphakamise ekhanda ngivela kwasekucaca ukuthi ke manje ke phela inkunzi sike phakathi kwezinye inkunzi sengene phakathi kwezinye inkunzi so akulula kufuneka ngempela ubekezele futhi wazi ukuthi walethwa yini emculweni awulethwa ngayo mhlawumbe ufuna ukujaha izinto noma uthando yabo so
Hey qhawula kithi niyazi ke bafowethu mahleli nezinsizwa sikulethela into enhle okwakho ukuthi usubscribe emsindo ezimnandi ngihleli nensizwa madoda yaseBergville bathi ukhaza akusuka madoda insizwa zayingenwa amakhaza misifikile lensizwa yayigushela zazehla nala kumzansi ithi khona kulungile ke qhawula kithi sengifuna ukuthola mfowethu usukhiphile wangena e-studio wayikhipha i-album yahamba kanjani i-album yakhe yokuqala usuyikhiphile nayifaka kubantu iyona yini yakufaka kubantu noma khona enye elandelayo kwahamba kanjani kuyona wethu i-album yokuqala kwabukeka abantu besithakasela baze bathi abantu angiqala ukucula ngoba imini wayelida ngalosikhathi leso umfowethu wayembi kakhulu kuma-backings ngoba iyona into empela ayifike ayinkinga khona lapho so sathi masiqala siyoperforma sifika kubantu ncanti performance ethi yaqala yayise ekaMashe esihlahleni lapha sikhathi before ngiyabona phela performance yes sathi masiqala nje sangena nje silwa nje abantu bakhombisa ukusithakasela basamukela abantu kakhulu emculweni ngaleso sikhathi ke kwakusadayisa ama-CD lento ya online sasingaka yayingaka ama-CD ukuthi mawukhiphile uphatha ama-CD ngezandla uwadayisela abantu nokho kwasiyama ngifunqamba manga noma ngingayazi imali yakho ndingayenzani kodwa nje bawuthasa kakhulu abantu bawuthenga ngempela uyazi angiyazi uyapheka bawuthasa kakhulu abantu nasemakhaya nje futhi babefona abantu bafuna ama-CD bahambisele ngo swafana naseyitolo kodwa bahamba abantu bawathenga imali lapho bawathenga khona qhawula kithi wabona futhi ukuthi kuyaveleka khona kodwa nje ukuvela nje kwangempela nje la ngafika abantu bakhona even nabaculi kwacaca manje ukuthi sengifikile kwabo 2015 ngiqala ukurecord eGoli sithathwe enye insizwe ekade isithathile ismanager kwakuthiwa uNqoboka wakwaZondo ngiyambona uNqoboka ulundi lo angakini impela wasithathwa sishonise eGoli kuThuthana ezafika ezabonda impela zabonda zashiya lapho hayi kwacaca ukuthi hayikhona kwacaca ukuthi impela konakele ngempela khona i-album saseyikhiphe lapho yayithi sebatatazela kwakulikhuni ngempela akakulukhuni mfowethu la ngithiwa khona wadlala ngento yami Sithando ila kwafike kwacaca ukuthi lapho kwafike kwacaca ukuthi ukhazi ufikile uma kukhona inkunzi empela ebonayo nayo ukuthi ngiyayiphazamisa yayizama impela ngosikhathi lo sting increase kunjalo emculweni mfowethu akukho lula impela mabekubona ukuthi uyavela ngempela nekubona umuntu ukuthi ufuna nakugishinya kwi-race ufuna ukumedlula kushaya nangekho impela umuntu ukuthi avale impela uyabo kunjalo nje mfowethu so lensizwe leya solundu Nqoboka akasekho manje akasaxhumani ngokumsebenzi cha mfowethu futhi ngathi izivumelwano sethu saphela kodwa siphelanga kabi ngoba sisaxhumana manje nje ngoba ngikhipha umsebenzi omusha nje kade ngifonelile nje eNcoma wanovo futhi lokuthi nangezinye izinto eziqhubekayo going forward ukuthi kufanele wenze kanjani windoda ekhona nje esiphilisana naye angisiyo lo muntu nothi mangabe ade sebenza nomuntu mase sihlukana sekuyizile cha baningi abantu engisebenze nabo uma ngabe sekuphele nje ukuthi ukusebenzisana kuphela nje kahle kuphele nje lapho ukuthi hayi ukuthi khona osechithisana lethi hayi cha hayi lutho kunjalo nje futhi akazange be khona echashaza nomfokaZondo sasebenza nje kahle saqala akakabikho umfokaZondo oyifake kusekufokaZondo uqondile akabikho njengomgqilazi hayi lutho mntakababa lutho ngane yami cha kalakathi ngifuna ukuchecka mfowethu njengoba uzosithathe wasibeka ukuthi wavela so musikuvele kube njani ungena phakathi kwezinsizwa ngoba phela zikhona insizwe ezibalansile emculweni okwaziwa ukuthi musubheke nezinsizwa lezi ezithize ngoba phela ziningi insizwe ezicula kahle la emculweni so musufikile nawe wabona hayi kade ngitabalaza kodwa nakhe ngathi manje mekuthinta amagama abaculi nami ngiyavela lawo mandla wafika watholani lapha neziphi ikhwepho wafika wazizwa ukuthi hayi bafana manje ngathi seyisinda kakhulu mfowethu uma umfana nje wasemakhaya walusa wayobheka inkomo into engakhulumi waqhathwa wahlangana futhi nabanye abafana lokho kuyaqeqesha ukuthi ukwazi noma sofike kwezinye indawo ekuhambeni ukwazi ufika ukuthi ubhekane nezinye insizwa futhi ungabi nako kwesaba angizange ngibe nako kwesaba mfowethu futhi angiboni sawo ngibe nako futhi kwesaba nangelilanga qhawela kithi ngiyabahlonipha nje kuphela ngibafice bekho endimeni hayi kodwa ukuthi ngibe novalo lokubesaba cha yazi khaza kuye mesemcimbini mhlawumbe mesingo MC lapha uyuthi uma uphethe umcimbi lapho ufake uthwana ngokhazi umfaka ukhazi
noma ke ngiqalekise nje ngaqalekisa ngobani insizwa ngeke ngiqalise ngomaqembu umuntu uba umdala emfaki uthothi uyamlandela uma sekufanele ese stage wena ngemuva ngala uthi eyinkalakade ayikho indlela engenza ngamhlanje ukuthi ukudelayise engathi kuyashisa lapha estage into enjalo yakufica mhlawumbe artist kukhona artist olaziyo ukuthi yabona leli mekuthiwa ngilandelela hayi ngiyangena emgodini ngiyezwa futhi ukuthi hayi ngiyangena futhi ngisebenze kanzima wento ezimnandi mina ngiyazethemba mina ngogogo mntaka baba mina ngizethemba ngalendlela ukuthi mina ngeke ngedwa ngiyinsizwe ezilishumi yabona futhi mina mangingena e-stage into yami ithi angwanaka khona amagidangoma aphezulu ami angisebenzele ukuthi nathi abegida ngani mina ngiyangilwela indawo yami ngiyayisho uma nge-stage ngitshela ngisho amagidangoma ami ukuthi mfowethu lwela indawo yakho ungabheki ubani ukuthi wenzani nami ngiyangilwela indawo yami mina ngivele ngithule mangibona ishubile igame ngithule ngibheke lead ukuthi yenze njani e-stage ingenenye ephume ingenenye iphume ngibona laba ngafike ngibashaya lapha nangifike stage mina ngifike ngezinto yeyimanga nami ngilwe endaweni yami yobuleader ngiyona amanye ama leader okhohla mfana kithi angesabi bayokutshela nje abanye bakhona abawufakazi ncanti unavigate wayenze ilokhuzana ibhinga day olapha ngomunye unyaka ayilo khona umunyaka ayekade ewenze ngayo lapha workshop lo nyaka igama lakhe laliphezulu kakhulu enamandla kakhulu gatsheni enamandla kakhulu ibhodlela futhi lapha ngangiboshelwa amanqine enyathi mfowethu ukuthi futhi ayiboshwe ngempela ngoba ayekhona amanye ama-artist but kwathi base ngingena ugatsheni wabona nangiyibheka inhlwele abantu iyaduma mfowethu iyaduma mfowethu ithemba kwaloko ithe ngaqe nje kwakufika kumina uzongilanda ukuthi hayi emva kagatsheni uyangena ngabuza kodwa futhi ngiyangicabangela kahle unathi nimbona ugatsheni esemandleni kangaka nayo ke lengiyifunayo ngathi ukubona ugatsheni esemandleni kangaka nithi mina ngiwukhaza ngizafike ngenze njani mina lapha kwacaca mfowethu ukuthi angikwazi ukuthi ngithi hayi ngabona ukuthi uma ngabe ngiliyeka lithuba leli sho ukuthi ngeke ngisaya performa la ngizofela inhliziyo ngihambe kuba nginanenhliziyo encane ngathi kulungile mina stage ngiyo performa lento engipractice le ngiyazi and igenge yami ngiyithemba ukuthi iyanquma sagibela wento ezimnandi stage sagibela stage kwaba isikhashana nje abantu bengathi uyabona bayethile kodwa ngathi mayiqala zami icutha zithi seshona phansi wezwe ukuthi hayi sengikhona ke manje yabuya impendulo kwi-audience yasho yathi hayi sengingenele inye artist yes so nami ngezwe seliphela nje uvale yebona lukhona impela kancane uvalo likagatsheni ngoba cha akufune phela sikhuluma manga singabaza amandla umuntu wayefikile ngaleso sikhathi leso so emva kwalokho angikhumbuli ngiba negame njengayengisaba noma kuthiwa kungena umuntu noma kuthiwa kungena umculo nendondo engakhi noma kuthiwa kungena umculo nemoto engakhi noma kungena umculo onemizi emingakhi noma njani nje cha anginawo nje inkinga noma kuthiwa unengoma nje bele sematheni noma kuthiwa kwahlukanisa noma akaza ukuhlukanisa cha mangabe nje siyosebenza nje ngifike ngenze ngokwami ngiphume nje kanje hayi ngoba mhlawumbe ngibadelela ngiyabahlonipha angibesabe abacabanga ngoba phela kusemtsizweni semtsizweni la kodwa kumnandi yebo kunjalo qhawela kithi ngizima Afrika MME okwakho ukuhamba uyosubscribe hleli nensizwa silande eBergville bathi ukhaza abusuka bathi liyakuchaza umlando waleli igama kodwa ngiqhawela kithi uma sesibheka thina ngasemaphethelweni ethu mfowethu ngifuna ukuchecka ukuthi njengamanje umsebenzi kakhaza ukhona noma usazophuma kwenzakalani ngokhaza njengamanje ungathini kubantu ngokhaza wethu wayithini indaba enkulu ebengabe yiphutha elikhulu ukuthi siphume singakhulumanga ngayo ukhaza ukhiphile ukhaza kwenze unyaka nonyaka uyakhipha akakhiphi njalo ngolesihlanu cha unyaka nonyaka nje ngenza sure noma ngathi umsebenzi ondlula uhambe kanjani uhambe kambi nani kodwa ngineqiniselo lokuthi mfowethu kunabantu ababili abathathu abakholelwayo kumina ngineqiniselo lokho noma ngathi abekho amamiliyoni kodwa bakhona abantu abahlezi bemlambela ukhaza ukuthi ayikhaza khipha yes so ngingakho ngenza iqiniselo lokuthi unyaka nonyaka ngiyakhipha kulonyaka ngikhiphile ke futhi nginomsebenzi omusha oyi-EP onengoma entathu njengana ngonyaka odlule ngakhipha enengoma entathu futhi ngiphinde futhi lokho ngabuya nezintathu ingoma ngoba mfowethu umculo uyabiza ngikhuluma iqiniso nami ngingazeza ngathi sekukhona enginakho nani kangaka ngoba usizo ngisalidinga kakhulu futhi yabo ngoba akafiki la ngifisa ukufika khona so ngokubiza ku studio ngibone ukuthi noma ngiphinde futhi ngoba ngiyakwazi uku-afford ukuthi
ngemphanto yami engiphantayo ngiyakwazi ukuhamba ngestudio ngiyokwenza ingoma ezintathu kube khona abalandeli abakholelwa kumina ngosikhathi leso nabantu abathile abakholelwa kumina bakuthola okuncane kungabe sengithula ngithi ngenzile ingoma ezintathu eheavyweight studio sama-million istudio saqhamiswa yimina ngoba into ezinandi mina kuningi engikwenzile mhlawumbe kuyovela mhla sengafa kuningi engikwenzile emculweni baningi abaculi asebela phezulu abasizwe yilo muntu lo ayithini indaba ngama ithini into lapha na heavyweight kunengoma yami eyaduma kakhulu ethi hello ngiyayikhumbula ingoma yokuqala yaphuma la studio lesana yaduma nezwe lonke kwase kulandela lezi mina wayehlanganisa nomnikazi waso istudio lapha ukhanyile X5 wayibuza kimi into inedingakalayo ukhaza ngithi lento le sasino kwakumina naye siqala indaba engekho engineer mfowethu hayibo kuyistudio nje nami ngangade ngihambe nogezani siya khona ngezinye izinto ngifike ngibona istudio ngibona yazi ingasebenza le athi umnikazi waso ngimiza malume ngoba ngizalwe eMangwaneni mina umama ongizalayo wahlongana so naye ngimiza malume ngoba naye uyilwane engwane so alibebuza ukuthi yini esingayenza ngimchaze ukuthi ayisingenza u1 no2 athi kufunakala ngisho kufunakala lokho ngibiza ukhaya kwaMkhize lo udlala kakhulu bass lo ngiyambona sibonisana ukuthi nedingakalayo athi uyena umalume athi hayi unengineer singamthola kanjani ngicabanga ukuthi kunengineer okwaqhamuka ngapha eThekwini wayesebenza eAmidoc studio ngabona ukuthi unekhona lo mfana ngathi hayi ukhona engamthinta kanje lokhu yena uBhilitile manje usitshomi ngiyabona ngamfoyela ngambiza sahlala phansi sabamba meeting enkulu wacaca ukuthi naye uyakuveza ukudingakalayo waqoqa konke okufuneka ama equipment kwahlangana yonke into eya right kwaqala kwarecordwa uhello omunye wesine wayekhona wafika kulo mnyakazo lo wesehla senyuka sicinga izinto umgojeli ngiyambona umgojeli kwaqala kwarecord uhello ngathi mase amrecorda ku7 uhello kungahlangani first zemhlanje ungahlangani beqale phansi kuyocinga ezinye izinto sithola hayi kushoda 1 no 2 khambe kuyofunywa lonto lebuye qale phansi nikhandwe lapha kwengoma yebo yathi mayiphuma futhi le ngoma yakhila imanga yangena kubantu abaculi bafona left and right ukuthi le ngoma iphume phi kwayani yini se-tax studio en lutho bayiqala abaculi manje basondela abaculi abaningi manje sebecole heavyweight ayikhona ngiqinisile istudio esigila imanga ngiyangizwa omunye khona engangamuzwa nje enkundleni zokuxhumana ebali istudio ama top 5 ukuthi istudio sezokuthi wayishi heavyweight wayedlala uyabona makuyi-tax studio ne-heavyweight kukanje kodwa futhi manje heavyweight ethanda ukudlula ngoba ayakhiqizeka ama-million ngathi mina ngibayela ama-million akhiphe aphuma kwezinye into bese ngibayela aphume lapha ubani na umqalo wendlela nangu kuningi futhi ngengakubale ngoba sina isikhathi sincane kuningi bengingafisa ukukuveza ngikwenziye nokuthi angifuni ukuphamisa amagama abantu ukuthi umbono ubane lapha yimina kuyikuthi abantu kamfoti bayakhohla besuka khona ngekubuke nje experience mfoti bayakhohla abantu bayisona baningi nje babuka ukuthi lona wafika la ehamba ngenyawo ngamnikeza icathulo ngathi gqoka nezicathulo uma eselapha sehlula nje ukuthi athi sondela mina mfoti ngizokutshela mina inkinga mina ngiyalwa mina empilweni ukuthi ngekubone kufanele ngize ngitshele ukuthi ngiyalwa empilweni mina umculo ayinto engiyezwa umculo mina ngisayenze lo umculo kodwa ngiyangithi mhlawumbe isikhathi ke samasikahle mina ngijito phandayo kakhulu mina ngiyayiphila impilo ngiphila yonke impilo ngeke ngisho impilo yonke impilo phila umbana mina yabo impilo kodwa isuki kahle yonke engilekelelayo le ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe nophahla lwezingane zami ukuthi izingane zami zikwazi ukuthi zilale noma ekhaya akwazi ukuthi alale ehlile kanjalo nezingane zami enginazo ngaphandle sikwazi ukuthi zisupporteke ngendlela okuyiyona yabo so nje mfowethu ngilonto mina kodwa ngokomculo nje mfowethu ngisalidinga usizo kakhulu mhlawumbe nami nenhlanhla yamalunda azokwazi ukuthi athi ngona boyo awuyokhomba imoto asihlangane egarage mfowethu noma nje lizathi nje hayi whatever kufuna nje mfowethu kuyimanje ngikhiphile umsebenzi umnandi abantu bayawuthakasela kakhulu mfowethu ngikuthanda ukuthi mase sesizibhala kancane mhlawumbe abantu ngimadonsa noma ingoma eyodwa ukuze babone futhi abantu ngoba mfowethu usuku nosuku kuhlezi kunomlandeli omusha uzoyithanda uzomculi mayesemdala athi ayasekho idingo ukuthi ngiyichaze mina ukuthi ngukhaza ngoba vele abantu bayangazi no mfowethu usuku nosuku khona umlandeli oqalayo ukulandela umaskandi ofuna ngaso sonke isikhathi ufuna hleze ekwazi ukuthi ubani
So kunabalandi labangazi acanda ukhaza uthumela ucwayimbani ukuthi akamdlala isiginci. Akazi uyayidlalela. Mina ngiyazidlalela isiginci, mina ngithumeli, mina nginesiphiwo, mina sente eziningi kakhulu. Wathi uthwalofu akasesipikile yena. Yabo. Nama ngisona, angisho ukuthi labanye abafowethu bayizipikile, kodwa nje ngisona nje mina. Angisho futhi ukuthi abanye abafowethu abangakwazi ukudlala iginci ukuthi ababona abaculi ngoba bayibona ngoba kuningi abakwenza futhi abanye babangishiya le kude ngokwezinga lempilo ngama benefits omculo. So ngeke ngithi ababona abaculi bayibona. Just that mina as ukhaza ngikwenza konke kufanele ngikwenze emculweni. Isiginci ngiyadlalela, ngithumela umuntu. Ngumculi nje ophelele wayibeka kala. Cha bafowethu MME insizwa ukhaza le insizwa seBergville. Mfowethu ngifuna sesigoqa kalakatha la sesizoya lapha esigincini. Kuye kube nemibuzo ngabe yami la isiso akukho ukuthi la ungaziwome kunemibuzo nje. Vela ngifike mfowethu nangeparty. Awugcina uphungule ekhaya. Nhlobo nakhona nje mfowethu ngibeka umlomo. Hayi ngibeka umlomo mfowethu. Kulungile, cha ngifuna sithinte le ndaba mfowethu la kulomsebenzi omusha iEP ingoma entathu. Lapha mfowethu kusebenzeka kanjani ukumunga phakela nje umlaleli osazoyolalela noselalele ukuthi ithini into lapha umsebenzi wakho uzwa kanjani njengomnikazi wakho, ungamnikani umlaleli? Bathi lokho sinale ibuka kodwa kule game ngicela ukuthi abantu bakwamukela ukuthi liyasina liyayibuka kule game. Usho kanje? Liyasina liyayibuka kule game. Yes, nakweminye iminyaka ngiyaye ngilenze iqiniso ngoba mfowethu ngicabanga ukuthi nawe kusafuna ukuhlehle nyozwa ngekholi yakho. Uhlehle nje ubuyele emuva libula into lakho uzwe ukuthi ukhaza angaze ngicule into engekho mina. Ikuthi shuthi yonke into ngiziduduze ngalokuthi yonke into inesikhathi sayo. Yabo. Ngeke uphikisane nesikhathi mfowethu. Ungagcina uyothwala ubulala umndeni wakho uqede ugcina ukuba nalowo mali ongazoyidla nobani. Ngani uhupani isikhathi noma uhupa ubani ongamazi ukuthi ufike kanjani la efike khona. Mina ngihlele endaweni yami mfowethu angihuphi lutho nangonyaka uza futhi mangabe ngihamba kahle lo nyaka ngizophinda futhi mangisaphila nje mfowethu ngizolibe ngikwenza umsebenzi. Lo msebenzi engiwenzile mfowethu ngiyawethemba kakhulu. Futhi ke nobhuti abadala abasendimeni sebebafona obhuti alu mfowethu Mgube. Bafona nobhekeni le umphuphe lo ubhekeni omaskandi lo Simomoza. Bafona naye washo wathi hayi cha umculo ingoma iyona. Kwangithokoza futhi kakhulu nokamfowethu uKhuzani engathi mangiukhipha nje usuka ngokukhipha ngalo. Ngithi bye bye ko Facebook nangu mfowethu usebatshelile abantu ukuthi ukhaza ukhiphile. Ngabona impela kala. Yes. Kwangijabulisa kakhulu lokho ukuthi ayi kushuthi mhlawumbe khona inhlansi yethemba empumelelweni nabanye futhi abafowethu ngiyafisa ukuthi bangaselula isandla kimina phusha kumsebenzi because mina esami akekho umuntu engimfinyelisa isandla mayifikile kumina ngalokho engisuke ngina ngasikhathi leso. Ngiyafisa nabo bangisize futhi baqhubeke bangelekelele bangiphushise umsebenzi wami ufike la ufuna ufike khona nami ngikuze ngikwazi ukuthi ngifeze okufanele ngikufeze kwasemhlabeni. Ngilekelele ngibuyisana nasemphakathini. Umsebenzi futhi umuhle kakhulu. Nawe ngiyakucela nje uwena ukuthi mawuphuma la uhambe uyostreama ngizozwa ngawo ukuthi uzweni. Ngoba ngisebenza kule game futhi ngiqhamuke ngetho ngijwayele ukufeature, ngijwayele ukusebenza noMdumazi. Yes. uMdumazi kabi yakho kakhulu. Hey. Kade futhi sihuzuka. Hayi wena man. Kade sihuzuka futhi kade sinethwa izimvula nala mjida lo. Umfowethu lo. Phela manje ngiyabuza ngoba sakuthile odwendweni nganibona nifikisana kabi. Nanisazwa namandla. Uyikhulumelana. Hey, cha phela insizwa ngiyazi ukuthi sidla inyama sonke kodwa kube khona ukuthi hayi njalo engathi akazosivika esami. Yanto ngoba ngithi ayibonanga umuntu wayibona kanjani. Hayi ngeke phela ngithi phela thina sizinhloli ihlale thina sibhekile. Kodwa ke le yanto yakubhayela kancane incwadi into engitshela wona ukuthi mina mangabe ngangifikile emakhaya ngiziphethe zami kwakuba emakhaya kwakugojola abantu yabhaleka incwadi ukuthi ngangena esitikini emandaba wabona ukuthi uyayibona into ngisho engikhuluma ngayo ukuthi nathi mangifikile mina kucaca. Manje nifika kanjani leli hawe lide leli umjojo? Wasambise kwatekisi uzofika ungibuze khona lapho ungene esitikini uzokukhombisa ukuthi ngifika kanjani. Yabona ngoba uzushitho uhlala eThekwini. Hayi shuthi ngokatekisi nami ufuna ukuphatheza. Ngizobe ngikhona bese uyangena esitikini ungikhombe ngizokukhombisa ukuthi ngifika. Awuna samba imoto yakhe yodwa ngene lapha ngathi kuzofuna umshaya. La uzojaba ukungicabangela ngithwala manje ngisengami. Cha ayi futhi hayi lapha kwenzeka iphuthana nje phakathi kwami nomfowethu Mdumazi. Yeah.
ngicela kodwa ukuthi siyinqoma amakhanda ayishiwe kulungile Siye. siye ngoba Kodwa nayilungisa loo nto ya le. sayilungisa ngoba ingane yakwethu le Yeah. ingane yakwethu ngempela le iyona engikwazi mase ngikhala ngempela bese isondele Inyakazi. ingithulise nami futhi mangabe sikhala ngempela ngiyakwazi ukusondela ngithulise Hayi, uningi la sesisuke khona sesidlule khona naye. Ayi cha musisho njalo bengiyithinta nje ngoba kuyenzeka abantu bebone bese bethi hawu lezi zinto siyazazi ukuthi ziphila zenza nje ukuthi sekukhona ibeef phakathi. Akubehliyeke kubalandeli ngoba bakhona bafuna ukuthi indaba ungasebenzana noNtomazi cha ayikho into ekhona ayikho futhi into ekhona eyenza ukuthi ngingasebenzi nomjolisi since abantu besazi sasikade sikwenye podcast yombuso wamaciko. Yes umaskandi Friday. Yes bakuthatha kakhulu abantu i-combination yethu bathanda ukuthi going forward angathi singaliwe siqhubekele sisebenza kanti kufanele ngiphinde ngiveze futhi ezemnandi ngoba mina ngisumfana phela ofela ngaphakathi angiloni kwala nami kubuye kungihlukumeze njengokhazi ukuthi it's fine ngiyabalanda abafowethu labe abantu abathi balande yes and abalandeli bayangipressurize ukuthi mlando bawulanda obani baba pressurize ayinibona ukuthi abalanda ukhazi akekho umculo laba esengisebenza nabo wakati manje umsebenzi wakhe abize shuthi mina kahle it's like ngiyabakhotha yabo ngiyabakhotha so nabekilisa wena that the other reason nonyaka ngithe no ake ngiqhamuke nje ngedwa ngisebenze bese ngithi ngase ngixoshela amantombazana nje amabili enye yawo vele sidumile isebenza kakhulu nganawo nomsebenzi wawulondeka washangasi ngiyambona ngisebenze naye kule ngoma le engizoyithinta kancane ngoba ngenxa yesikhathi bengizoyithinta zonke but ngenxa yesikhathi ngizozama ukuthi ngithinte yona leyo ngoma leyo kwase ba yenye intombazana nje engiyivundulele yona mina engakazi engiyikhandele mina yabo engiyigrumele yona yabo izohamba nayo futhi ngayisondeza engomeni futhi afika igcobe ingoma abantu bayithasa la futhi kakhulu so ngiyacela nje abantu ukuthi baqhubeke bawulayela umsebenzi wami umnandi kakhulu ngorekhode kwalapha heavyweight kuma keyboard ngasebenza noNhlaka umfoka Ngcobo kwi basket ngasebenza noKhaya umfoka Mkhize ngase ngiyibambela ngaphenda entanjeni then engineer wami kwakuyena uStshoni ubhudo amamiliyoni ubhudo amamiliyoni mfowethu singayixoxa kusekuseni kalakathe MMA siyazi ukuthi le artist bafowethu kwakho uhambe uyosubscribe lensizwa eyase Bergville eMangwaneni ayike into engichaza njengomlando wegama ukuthi kwakwenzakalani ngaleli gama kodwa ke ngiyazi ngayibonela nami qhawula kithi kunembuzo engizokubuza yona la embalwa ngizonje ukukhuquza kancane bese siyahamba mfowethu ukuthi kuyosidonsela nje umucu lapha ya esigincini ngoba mhlambe kuyenzeka uyaxoxa nje eyasikhali ngempela esandleni lapho usho kunye nje isigincizisho kuyenzeka ngithi lokho mhlambe kwabanye mfowethu kuyenzeka cha mfowethu umbuzo wokuqala ukhona nomlando ongawubeka umfishane wakwakwehlela nje njengoba usungene kumaskandi usubona igama lakho ukuthi livelile umlando nje omncane ukuthi noma isigigaba esake sakwehlela uthi ngeke ngisho ngalala lesi ngeke ngisikhohle sokungakhokhelwa nje abahleli bemicimbi Sike singangilalisi nje ebusuku. Hayi bengayilindeleke leyo. Hawu bethu abakhokhi mani labantu ayi. Muyibali imali yakhe kubantu ungathenga imoto. Bethu ngayithenga imoto. Yini edala lento umuthi yabo? Mfowethu wayesholo makathi ayi uma umuntu amabhadi umuntu amabhadi ngoba angicabangi nje kodwa nje induku eshaya bonke abaculi yabona nje mina futhi uncane khona uthuthuva ngingalisusa ku TikTok la ungakhokhele kwabaculi ngalisusa impela lwajula lwalubi ila ngagcina khona nokuqashwa khona babe yayingiqasha eminye imicimbi ingikhokhela kodwa ngiyabona mhlawumbe wanyondeleka lapho nganyondeleka lapho ngoba kuleyo mcimbi le ngangikhokhela kuyona khona abaculi abekhala bona bengakhokhela so ngiyabona ukuthi ngashaya kwabola lapho emva kwalokho angiphindanga ngalokhuzana waphinda kwaqashwa sinasigaba ke kodwa leso ke okay naku umbuzo wami wesibini kalakathi mfowethu la indimeni kunama artist owaficela indimeni likhona an artist kuwe olibona lilapha phezulu njengomculo wabafica ofisa ukusebenza naye mfowethu
Maningi ngiyawazi maningi ya ngiyawazi mina akekho ukuthi honestly akekho umculo engingafisa ukusebenza naye akekho ngangifuna even nosemva kwami bonke ngiyafisa ukusebenza nabo ngoba lo kunginike esinye isifundo ukuthi ngikwazi ukuthi ngilwe nomuntu ngephimbo ngoba ngesikhathi engimema kufanele ngifike ngenze sure ukuthi la ngiveze futhi nokuchule nobuciko bami ngendlela ngiede kulokucikoza kwakhe acikozile so khona ukukhule ngithola akekho umculo engingafisa ukusebenza naye kodwa ngeke ngize ngibalule amagama abacula ukuthi hayi mina angifuni ukusebenza nobani omunye azazibona engabalulekanga futhi la kunemingcela ukuthi abanye bangapha so angifuni ukugcina ngena phakathi yabo nala cha angifuni ukuthi wangathi manje hayi ngathi mhlawumbe ngifuna ukucula nolokhani nonjoko like yazi ngifuna ukucula nonjoko shoot leli bandla elingapha emdletsheni lo Mdumazi seshuthi yabo angifuni kanjalo akekho umculo engafisa ukusebenza naye mina futhi uNkulunkulu masevumile isikhathi sesivuma ngiyosebenza futhi nalo ngiyosebenza naye ukhona nomculo mhlawumbe nake nathi uqhishana naye la engomeni nathi uncweka hayi kwakumdlalo mfethu kwanje honestly nje into eserious ukuthi impela sinqabene akekho umculo engaxabana naye noma ethanda ke lo ngqilazi lo ukuthi sixabane kodwa nje hayi asikaze sisixabane alomgqilazi wangidlelana nomgqilazi kwakwami ukuncweka nje kwasemculweni okungatheni kwabakhona wayithatha serious yena wayeserious ukuthi ngafika nezandleni kanti ezandleni kuyenzeka kungapheli ezandleni ngoba sizingane zabafana futhi izizele esinezingane yabo kulungile kabe abangiphume kumgqilazi umbuzo wami wokugcina zingaki ingane mfowethu ukhona unkosikazi manje ubuzela ukuthi manje ufuna nginyundeleke mina ke manje Kabo akithi wonke umuntu osuke ngena kumuntu unekazi ukuthi ungenaphi so manje sengiyabuza phela ngizotshela yena masufuna ngitshela kanti ufuna ukungena yini kimi wena ngizotshela lo muntu engizomtshela manje sengimase sandini manje angithi kusho wena angithi wena yini wena angithi uyayiphendula wena no angithi bala phela khazi angithi umuntu wesimama mhlawumbe njengamanje wesimama yini wena cha ngiyabuka phela uyabuka yes izinto ziyenzeka ukuthi umuntu wesimama kuyenze ukuthi akakabikho oqondile ngiyangithi mhlawumbe so usabheka mhlawumbe nalo ubheka khona awukatholi kusazoba khona ozongena ozofika bonto awulike akunengane ezo6 ayinami ke sengafike ngibambe mfowethu mangishela intombi fike ngisho intombi ngiqome bese ngiyitshela kamuva ukuthi angifiki ngithi ngifika nje bengireport ukuthi ngireporta zonke inkinga zami inkinga ngiyibika sengiqedile ngenkulumo umuntu esengiyizuzile inhliziyo yakhe bese ngikhani ngibika inkinga wayi wena ufuna ukuthi ngithi nje muzubeka inkinga sephoxeka uzomphula inhliziyo yibeko ngeke iphuke inhliziyo ngeke iphuke inhliziyo ngoba sengivele inhliziyo sekuhalf wayo sengikhona vele ulungile zingaki ingane sisawushona umbuzo ziningi intombi hayi angikho hayi kodwa okahle yini kodwa ukhona umuntu straight honestly mfowethu sengakhetha ukhona umedem ukhona ngiyangazi phela nithi intombi umama ngazi ukuthi ihamba kanjani hayi intombi ke mfowethu anginayo unengoduso sengifocus kakhulu enganeni zami ngoba sekuthe kuzala saleka mama kodwa ukhona oyibhekile yebo ukhona oyibhekile lo umama yebo ngiyakho ngisho phela nibiza abantu lokhanyisa nje emzini ngaba bukhona impela sekuvelekile nasekhaya ngizonibiza nje ngekudala usho kanje ngizonibiza nje ngekudala manje hayi izofika no fe hayi sinamalunda nathi mfowethu kule podcast yethu intombi nje mfowethu cha nginayo ayikho intombi asinamalunda la kule podcast ikhona odanisa nosigaqa amalunda angempela hamba ngama ranger nje sofika nje mfowethu ayowatshela amalunda akho lawa ungithathela noma imoto nyana hlaka le garage no angithi la kule podcast sinabantu abakwazi uadvertise umsebenzi womuntu yabo sinomuntu ommeli okwazi ukubhekekela izinto ezithinta umthetho ukuthi
uma mhlawumbe unenkinga emsebenzini wakho ngoba uyabona nje khona insizwa into encane okwaba nenkinga enjalo means yabo bakuzagcina beshintsha amagama ngithi ayikhumbula lonto le so into eyifana nalezo la ekhaya siyakwazi ukuthi sikugwemele zona siyibheke umuntu osondelayo kodwa nawe umuhambela kudeke ngesisho ukuthi hayibo so ke mfowethu asiphumeke lapho ake siye lapha engomeni bese kugcineni siyivala mfowethu ngokushiya imininingwane utholakalapi nansi into enkulu ke manje siyifunayo into enkulu yengoma entsha so nje nqampu bongabaza yini kambe ukuthi ngiyayazi lento mina phela ngeke kuyenzeka ukuthi uspeaker siyayibetha hayi mfowethu yazi uzongidlalisa ingoma eyodwa ngifuna mase ngidlale ngempela mfowethu ukambi amathuba ahlale efika ngithi kuyenzeka le ngoma ke ngisebenze noLondeka wakwaShangasi itha isihloko sawo sithi ivelu okuyisihloko seEP ngiyidlala nje futhi ngiyinqamulela bese ngiyibamba bese ngicela nje kakhulu ngithobeka kubantu ukuthi ngicela behambe beyilalele benza ama video ku TikTok because by the time benza ama video nawenza ivideo mfowethu intezimnandi kunabantu abakulandelayo not about 5 kodwa ngokwenza kwakho ivideo sekunabantu aba5 asebemazi ukhaza asebezohamba bengayidownload ngicela nansi into efuna isikhulume mfowethu abangayidownload abantu ingoma zethu siyabaculi hamba ufike ulalela lapha ushiye ngoba by the time udownload mfowethu shothi sekuphelile usezophinda ubuye ungisupport kanti by the time ubuyela kuyasisiza kakhulu siyabaculi ngicela bangayidownload mina ezami ingoma abayilalele bayishiye khona lapho mase ikhumbula phinda abuyele futhi ayilalela ngoba kunyuka namanga mfowethu nakwabanye futhi abaculi ngicela benze kanjalo ukudownloada kusisiza ngalutho so ngicela ukuthi ngiyidlale le ngoma lengisebenze noLondeka ithi le ngoma angimalanga uyena walahla mina ivelu mfowethu kulukhona asambeke angimalangu yena lahla mina angimalangu yena lahla mina angimalangu yena lahla mina uyo walalela abangani bakhe bethakangale uyeno walalela abangani bakhe bethakangale angimalangu yena lahla mina usebuyile manje sekuyimilonga samfuna labo yithuba oshuthi bacutile phambili usebuyile manje sekuyimilonga samfuna labo yithuba oshuthi bacutile phambili angimalangu yena lahla mina injalo mfowethu injalo hayi cha sikhale navele kube sekuthi ngiqhubekeke nje imali izosithatha nabantu MMB mfowethu utholakala kanjani enkundleni zokuxhumana Facebook Twitter everywhere bafowethu ngizoqala ngenombolo
engicela ukuthi abantu bayisebenzise ngokuyikhona khona. Futhi nenkinga ukuthi masishiye inombolo zethu bese kuba khona osisi abasigudlayo. Sengimdala ngoba ngishilo ngathi focus yami seyinganeni zami lezi engizalayo ukuthi ngikhulise zona. Ngisupporte zona, so angisayifundi ezongididisa. Uyadidiseka. Hayi, ngiyadidiseka phela mfowethu, hayi into engadidiseki. So manje inamba yami la yonke into imayelana nomsebenzi. Nama bookings. Ngiyawacela Nkosi yami, ngiyakhokha ke bahleli bemicimbi. Ngiyadlala ndiyakhokha bafethi ngeke. Ayi. Waphela futhi nawo ulokhuzani uya kubantu emicimbini kuyinto enkulu. Futhi kuyinto enkulu nakhona siyakujabulela nathi though sifuna imali kodwa siyakujabulela nakho kuvela nje ukuthi ujabulela abantu nawo uyabona ngiyiqephuza. Kumnandi nakho lokho mfowethu siyakuthakasa siyabaculi ngoba kwenza negama lakho likhulu. Yabona. So inombolo yami bafethu engitholakala kuyona ithi 067 631 4895. Yatholakala WhatsApp, yatholakala kuma calls. Anytime ngiyatholakala ungafoni ethu ebusuku ngo12. Angiphazamiseki mina, ngivele ngiyimpohlo ngidlalela ngedwa, yabo. Ngizidlalela ngedwa, angiphazamiseki ukuthi hayi yangiphazamisa. Mangiyizwile ngizoyibamba. Usually ngijwayele ukulala early mina nango12 ngiyalala nje. Yabo. So ngizoyiphinda futhi inombolo 067 631 4895. Ngiyabonga. Ku Facebook Ukhaza_SA. Ngicela abalandeli abantu ikhasi lami ilisephansi kakhulu. Ilisephansi kakhulu. Ngicela abantu bangilandele ku Facebook wami Ukhaza_SA. Na TikTok futhi Ukhaza futhi nakhona. Instagram wami usaphazamisekile but ngizoba alert abantu mangabe so right ngelokhwana. Then Twitter ke cha nginabo. Indawo ngitholakala zona lezi esengizibalile. For ama bookings ngiyatholakala kuleyo number engishilo na ku email ethi khazamtolo@gmail.com. Uyakwazi ukuthi ngithola ama bookings khona ngiqhubeke kusebenzeke phambili. Ngicela abantu bangisupporte ngayo yonke indlela abangisupporta ngakhona. Nabaphiwa amandla basondele Nkosi yami bangilekelele. Ngiyadinga kakhulu usizo. Ngiyadinga kakhulu usizo mfowethu, nginqoma mangaka lapho ngiyadinga kakhulu usizo lokulekeleleka nje. Angisho ukuthi umuntu akangiphakela ukudla, ngiyakwazi ukuphakela. Kunento edingakala kakhulu emculweni ufika ukuthi mfowethu kuyimanje ngifisa ukwenza ilaunch yomsebenzi wami. Angazi uthatha ngihlanganise nani ukuze ngiyothula umsebenzi wami ebantwini. Anyone ongakwazi ukuthi aphakamisana lathi ngingakwenza litho. Ngiyacela ngilekelele bafowethu ngeyilanga mhlambe ngiyobuya sekuphinda phindiwe uma ngabe into zami zigcine zihamba kahle. Qawula kithi MMA siyabonga thina okwakho ukuthi uhambe usubscribe insizwa Ukhaza ushilo ke bafowethu ukuthi ukhiphile umsebenzi ukhona hamba nje okwakho ukuthi uhambe uyolalela laphana hayi ukudownloada uyabona nje leyo abaculi abazuzile ukuthi bafowethu siya streama lapha uyalalela uphinde futhi musuyikhumbula uhambe ulalela siyabonga thina nokwethu danko.